uthando lwethu into engishayisa ngovalo uthando lwanamhlanje lasti sandwa sami luhlu uthando lwethu into engishayisa ngovalo uthando lwanamhlanje lasti sandwa sami luhlu uthando lwethu into engishayisa Siyabingelela igama Njabulo ngabinde uLondiwe Nzimande ngoduso yami sise hammasdale usuku lethu olukhulu namhlanje eMbesa la ekhaya kaNzimande usuku sesinesikhathi sihlelile nayo uLondiwe esithokoza kakhulu ukuthi selize lafika and kubukeka konke kuhamba kahle. Sikhona la ekhaya kulethe izibizo zikamama wami khona kuusuku oluhle sasibonga neweather nje ku-Christmas Day akujwayelekile ukuthi ibe nje sibonga bona ukuthi umdala usixolelile ngemvula namhlanje zona zibe khona ingqinamba ade hlela lolu suku kodwa ngoba-ke siphokophelele ekuthenini sakhe umuzi wethu ugcine kubile impumelelo uthando lethu luyivezile inkani ukuthi noma yini esiyidingayo sizoyenza noma ngabe kuthiwa ibe ingakanani. Sifisa kube intokozo ukuthatha leli thuba lokuba sinibingelele nonke sanibonani. Basemzini naze nabahle. Siyabonga sifisa ke ngathi lobuhle sibona manje besingaqala ngabo kuze kube siyophetha. Sumndeni wakaNzimande kaNgwekazi kaMdluli kaNumandla. Thina bakamancama ngesinkwe esikhulu ngoba esincane singasuthisi. Thina ijebule ezala ukulandela. Siyabonga kakhulu kunina abakaNkabinde ukuzohlanganyela kanye nani
emzini kababamkhulu uGqalaza kaPetu. Kuyintokozo ke enkulu ukuhlangana kwethu namhlanje. Siyafisa ke lo mlilo abantwana bawuqalile okwethu kube ukukhwezela ngenhlonipho. Ikhaya lenhlonipho ke leli nizothola inhlonipho, nithola imfudumalo, nithola uthando. Induku iyagcina bakhwenyana. Bathi nje kodwa uthando liningi. Ngiyathokoza niyamukeleka ekhaya senimukela. Sicela ukubingelela ko Nzimande, ko Ngwekazi. Sibonga ukwamukeleka kuleli khaya. Thina mndeni wankabini sithi siyayibongela ukwamukeleka kuleli khaya. Ohlelweni lwethu ngenxa yesikhathi sizozama nje ukusheshisa sikwenze konke. Sisacele umama ukuthi ke simnikeze izinto zakhe. Lapha umkhwekazi wethu samalodwa sithi siyazibongela ngokusikhulisela umntwana. So ke sithi izona ke izimfanelo zakho lezi esicabanga ukuthi sihambe ngendlela ebeyizibizwe ngayo. Sathi bafuna sibize ngawani kodwa ke hayi masibheka zizona lezi. Ukuba ngangesiye umama wamantombazane ngangekwenze njani? Mina igama lami nguSindi Nzimande, nguma kamakoti kahle kahle. Sila namhlanje sise hammasdale. Exit 3 Ward 9 ngaka 5 branch. Kuziwe kuzombeswa indodakazi wami. Ngizizwa ngijabulile kakhulu namhlanje. Ngibonga nje ukuthi konke kube impumelelo esukwini namhlanje, even though kade kunama challenges ebesihlangabezana nawo, kodwa ke ngoNkulunkulu sakhuluma konke lokho. Siyabonga nje ukuthi newedi siphathe kahle osukwini namhlanje. Siyabonga nje ukuthi konke kuhamba kahle, asisoli lutho. Siyabonga ngisho nje. Marvelous, marvelous, it's a wonderful day. Oh yes, it's a wonderful day. Wonderful day. It's a wonderful day. Oh yes, it's a wonderful day. It's a wonderful day. It's a wonderful day. Oh yes, it's a wonderful day. Marvelous, marvelous, marvelous. Lapha unto zakhe enkabinde le umkhongi kaNjabulo nkabinde umfowethu omncane lapha sokwembesa lapha emndeni kaNzimande. So far yonke into ihamba kahle, sinethemba ukuthi izohamba kahle izefika egcineni. Siyabonga. Lapha umfowama baso andile mabaso umngani kamkhongi best friend yakhe. Hayi sizombesa la uLondi umakoti wethu siyamthatha manje. Hayi siyabonga ngani zakwethu. Simbusisi. Ima. Siyabonga baba. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Kusitsetsele. Baba. Hallelujah.
sefikile sizanaye nakumakoti sefikile sizanaye kwenyana wethu musukulala kwenyana wethu musukulala kwenyana wethu nakumakoti sefikile sizanaye Wesibani sukathele uyiseleka Wesibani sukathele uyiseleka Amushayi sukathele uyiseleka Amushayi sukathele uyiseleka Wesibani sukathele uyiseleka Wesibani sukathele uyiseleka Amushayi Thina bakaNzimande siphakamisa okukhulu ukubonga njengoba kade sibonga nasekuqaleni ubuhle obungaka obenzeka emzini kababamkhulu. Ngithunyiwe ke lawo baba abazala umakoti wenu nina bakaNkabinde. Umndeni wakithi uzodlulisa okukhulu ukubonga, ikakhulukazi ukubonga kwethu sibhekisa kuwena mkhwenyana wethu, izandla zidlula ikhanda. Usilobolela kahle, sinethemba futhi lokuthi emzini kababamkhulu awuzile ngokuzocela inkamelo, kodwa uzothatha into yakho uyise emagcekeni kaNkabinde. Babeke sebetho baba asizobonga, siqale kuwena mkhwenyana sithi ukwanda kwaliwa yibona odokotela laba basebusuku, laba abasilekelela bengadinge inzuzo, base bekhetha ukusiqinisela imizi yobaba, ukwanda kwaliwa yibona. Nayi-ke indlakudla yakho mkhwenyana eshoyo ukuthi kusukela namhlanje usumfowethu. Mengibona uphakamisa isipuni la ekhaya njengoba namafutha asabiza kangaka, angizokho nonde. Sukhululwa yithina ke ongwekazi onomandla omangqingqini ukuthi usuyinye lelunga lomndeni wethu. Nansi ke indlakudla yakho mfowethu, siyabonga. Mase ngale mbuzi ngibhekise kumqali wendlela okuwumkhongo wethu ubaba uNkabinde. Sizothi ngale mbuzi siyakuthola mkhongo wethu, ukhonga kahle la ekhaya, unenkani. Mkhongo wethu unenkani, cha bandla nami thuma ngokumazi. Inkani yakhe inkani enhle ngoba eyokuthi ivuke imizi yobaba. Nansi ke imbuzi yakho mkhongi, sitho kwenza la ekhaya ukwenze nasemzini yabanye. Ngiyibona nani inkomo, ngale nkomo sidlulisa
ukubonga siphezi kumamezala wayedwe lebhawuda ngazi kwakwenzakalani azi-ke kwakwenzakalani sithi akulule lezo imbambo-ke Ake siphinde sibongeke kuwona wonke umuntu okwazi ukuthi aphumelele abe kanye nathi namhlanje emcimbini wethu. Sibonge nje ukwamukeleka nasendaweni yasehammasdale. Konke kuhambe kahle kakhulu, nganginamanga mangithi khona okuphazamisile. Sibonga nje kakhulu nabafethu abebesithwebulela iy'thombe, umcimbi nje wonke muhle. Bonke nasemndenini wakwaNzimande samukela basiphathe futhi kahle, siyabonga nje kakhulu.